Kuthiwa Belisongelwa ngokubulawa ikhansela le-DA lidutshulwe lafa phambi komndeni walo emasosheni eHowick ngoLwesibili kusihlwa. UMnuz Nhlanhla Ndlovu oneminyaka engu-47 obeyi-PR khansela yaleli qembu kumasipala omngeni ungenelwe ngabantu abangaziwe kwakhe bamdubula amahlandla ayishumi. Lesi sigameko sinyakazisa abantu abaningi KwaZulu-Natal. Izolo ngoLwesithathu iziphathimandla zalowo masipala zibambe isithangami nabezindaba ziholwa imeya uMnuz Christopher Papasi. Ethule inkulumo yakhe uPapasi uthe umkhandlu wakhe ukhathazekile ngemva kwalesi sigameko. Uthe bathatha isinqumo sokubeka imali ewu-R100,000 ukuklomelisa ngayo umuntu ozovela nomkhondo ababulale. Usotswebhu wethu uNdlovu wehlelwa yilesi sigameko nje ubesanda kuveza ukuthi kunomuntu amlandelayo. Okwamanje ngeke sikuveze ukuthi hlobo luni lomuntu asitshele ukuthi-ke uyamsongela, kodwa-ke okubalulekile ukuthi umsola ungumuntu ongumlandeli wepolitiki. Sosebenzisana namaphoyisa ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi bayaboshwa basola. Uma kukhona konolwazi ngalesi sigameko noma-ke angasondela ehhovisi lami sibeke eceleni u-R100,000 ozoniwa umuntu ozoveza noma-ke ozovela nomkhondo. Kuyakhathaza nokwehluleka kahulumeni ukulwa nesihlava sokubulawa kosopolitiki. Ngizwa ubuhlungu ngokuthi kuzona zonke lezi zinhlaka noma-ke ngixhumane nazo kalukho-ke oluphendulile. Lapho-ke ngibalule ihhovisi likaNdunankulu, umnyango wakwaKhokta nehhovisi likaNgqongqoshe namaphoyisa uMnuz Bhekecele. Uhlala we-DA esifundazweni uthe-ke lesi sigameko sibashiye bekhathazekile. Isifiso sethu ukuba amaphoyisa aphenye noma-ke kungasali lutho. Sifuna-ke kuboshwa ababulali nabo bonke abathintekayo okubalwa noma-ke nabakitulo, kusho-ke usihlalo-ke weSALGA KwaZulu-Natal uMnuz Ntuli uthe-ke inkulu impi yokubulawa kosopolitiki kulesi sifundazwe. Lena-ke yimpi okufanele sibhekane nayo ngokubambisana ngoba-ke akugcini nje ngokuthi-ke kubulawa osopolitiki kodwa nabaholi bendabuko bayaphela. Inkinga-ke idalwa-ke noma-ke ukwanda kwezibhamu ezingekho emthethweni, kusho-ke uNtuli. Okhulumela umndeni kamufi uMnuz Sithembiso Ndlovu uthe-ke ithemba labo lisemaphoyiseni. Umfowethu ushiye ingane eziwu-9, ezinye zazo-ke kuze kube imanje kunzima-ke ukuzichazela ngokwenzekile. Limele kakhulu-ke ngithola isidumbu somfowethu sitanta edanyeni legazi. Akukho-ke noma sizokwenza ngaphandle kokuthi konke sikubeke ezandleni zamaphoyisa, kusho-ke uNdlovu.